Esiningi ukuthi ubani lo benza lento waphe sekuyakhombisa lo muntu okade lethela amaphoyisa uye walolu gibo selizosibamba ey'nsukwini ey'mbili ey'landelayo. Hayi, lwadlula lwadlula lolo daba. Ikhesi iyavula emaphoyiseni, ikhona namanje, kodwa kaze kuboshwe umuntu kuleso senzakalo salapho. Kuthe ngenyanga-ke ka-October 2023 sasihleli nje esitolo siphuzela nje, mina umuntu obuyeshayelekela etshwaleni. Hayi, siyaphuza nje kuneke engakhona endaweni nomzala nje, sasila ko-5 siphuza nje etafuleni lethu. Kwangena ifoni la ntambama sekwawo-6 nje, kuqala ukubuya emehlweni. Kwakhona ofonayo uthi, hayi bo, ucela abakhuzwayo evale lapha esitolo, imtshela udlubheke nololo ulolo omunye kwasibiya khona eduze sekhaya. Hayi, isithuse lento ukuthi awungabe kwenzakala noma phela ayekho umuntu esixabene nale endaweni, akukho nje lutho. Hayi, nangempela sasuka-ke sithathe imoto eyikhona lapha eminyango. Hayi, sihambe sishiye laba esibashiya ey'ndaweni zabo. Hayi, ngimtshele lo lokhu njani ngoba thina sibizwe ngamagama indoda. Hayi, akuselula ukuthi ngiyekhaya ngoba ngazi kwenzakala lento ekhonjwa la nokuthi into emakuphi, kodwa uma kuthiwa ngiyazivale manje kunesigameko esizokwenzeka lapha esisheshayo, ngeke ukuthi uyekhaya ngoba usawubazi abantu baleliphi. Ngahamba nalo muntu wemoto-ke naye lo usibiye ulolo. Wafika ulolo ke station sakhe masisingaze esikoleni, wathi uye ekhaya niyozela la, ngeke kwazi ukungangena ekhaya naye izolulalela ithi. Wehla lapho kusibiya nebala ebaleni, akazange iziphumelele kwathi mayengena ebaleni sasuka isidumo. Ha. Wadutshula lapho usibiya, wakuba khona ubaleka waze wangena endlini, kwabulawa umkakhe, kwabulawa nezingane zakhe embili. Ha ha ha. Ngokulamana kwazo. Naye wabulawa. Uphunyulile yena, angadubuleka, wabaleka wangena endlini. Ngixolise nje kakhulu umbomvu ukuthinta isigameko ezinje noma sebeqala ukuphola enhliziyweni, akungakho ngoba ngiqonda ukuvusa amanxeba kubantu abalinyalelwa nezihlobo zakhe, kodwa umlando walento engiza nayo ogcina ungifikisa kuleso sigameko, uyabona. Kuthe makudlula lapho lathi liphela iviki, yaphenduka futhi lenkulumo, kwathiwa hayi, uye lo dlubheno obize laba bantu ukuthi bezokubulalela izingane, kodwa lo muntu kuthiwa esitolo angisuke naye siyalimala khona manje. Nangempela uphela 30 minutes laduma izulu. Wena wangaye ekhaya? Yangangaya ekhaya ngokusabela manje ukuthi hayi, le nto phela awazi labantu thiwa bama, kodwa kuthiwa nje kuvalwe esitolo siqhele mina nalo sibiya ukuphuma kwase kunzima, usulindele noma yini vele kungenzakala noma yini nakule moto esikuyona manje. Yena wathi uyaye ekhaya kwakhe. Ehhe, masifika station ngathi adlule, nganginomqondo ukuthi asema cottage kunekenye othisha engijwayeleni na nje sinokuyihlalela nama kwama weekend oba kwakuyi weekend. Wathi hayi, xa ubuthongo uyehla nekhaya izolabala la. Baphuze waze washaya u3 ekuseni. Hayi, wehla wavele leso sigameko kanjalo ke. Okuyilapho kuqale khona ke inkinga ke esigodini sakithi ke kwaNgqulo, okugcine kulabo bantu, kusuka kulabo bantu abalimala lapha leyo langa kulimala abantu abawu11. Asebedlulile emhlabeni. Asebedlulile emhlabeni. Kulabo bantu abawu11 uyedwa umzala kuphela engabalwanga kuye ukuthi ubulewe yimi. Bonke laba bantu kwakuhlangene amadoda endawo abathize kukhanda lento ukuthi yonke lento ayifuculele lapha kwakhuzwayo. Ushintsha into ebonakala ukuthi into na umkhuba la ukhona, kwathiwa yonke lento ayisicilele lapha kwakhuzwayo. Ukufa kwalezo ngane ngangikhonjwa ebusweni kanje, kuthiwa uwena Dlubheka ubulele izingane, izingane zakithi. Hayi ukuthi kwakuthiwa sisola ukuthi, ngangikhonjwa ngomunwe ebusweni. Nhlanhla le nto amaphoyisa azoyisebenza lento eyibambe zonke lezi gebengu ezibulale lezi ngane. Angiveli nangomfana igama lami lapho kulezi gebengu. Ziboshiwe namanje. Owedwa wabo segwetshiwe. Laba abanye basa attend bangaphakathi kodwa. Lezi gebengu Omunye umbuzo engizoba nawo. Abekho ababanjwe baba babi. Lo muntu owafona Ngaqhubeka. ubani, uyaziwa? Ya, lo wafona esho ukuthi balekani. Lo Uyaziwa, uyisihlobo senu? Ya. Lo kuyena owafona ke nebala bona laba babekhanda lento bamlandela baze bamchitha, akasekho, bamdubula sebemdubulele eNewcastle. Omunye ubalwa kibo laba ba11 laba abahambe kulesigameko. Lo yena efonile nakhona ngoba efona kwakade kunengxabano ephakathi kwami naye eqhamuka khona eMsinga futhi ehlobana nayo lento eyenzeke eThembisa. Abantu baseMsinga benginika ulayini ukuthi uye lo ngakithi ongithengisa kule genge ngakhona. Ngayibika lento kwabakubo, oh ngayibika ekhaya sikagogo athi baba bengicela kwazi ungiyele lapha kwaSithole ungifonele abakhona ukuthi hayi bengicela ukuhlanganiswa nalo mnumzane uqala Sithole kuyena ogcine selimala ukuthi hayi nakhu nginenkinga eMsinga ngisakathe ngithi ngilandela abantu baseMsinga lokhu khombalena ukuthi ngifuna ukuzwa amahlelo ukuthi sibangani ngoba phela ngaze ngixabane nalo muntu masiphuza futhi sindawonye ayikho lenkinga kodwa uma ngokulandelwe laba ngamafoni yilo bethe yilo batshela lento. Wakwenza impela lokhu ubaba wayithatha ifoni wamfonela uSithole ubaba wakhe omncane. Akazange uSithole azoyibika leyo nto ekhaya ukuthi kunombiko oqhamuka kubabushobeni osho ukuthi kunenkulumo engimbikela yona ukuthi bengicela ukuhlanganiswa nalo uSithole ogcina sebe nawo umufi eNewcastle. Wahlala nawathula leyo nkulumo leyo. Yangilandela le nkulumo ngiphuma mangiphuma eNquthu ngithi ngeplazini. Hayi kube nefoni futhi engingenelayo yakhe lwasemsingi ethi uyabona-ke mngani wami kube ngifuna ukushaya ngabe sengiqedile njengamanje uqeda kungifonela usithole ukuthi uphuma lapho enquthu yeplazini nangempela ngiqeda ukungena eplazini ngabona lapho lento iyangilimaza sengiyibikile kuphela amaviki ayikhulunywa iye enyangeni manje. Ngathatha isinqumo sokuthi hayi angicela amaphoyisa engilekelele lo muntu ayawangibambele yena manje ngoba ngiyabona ngiyalimala la. Nangempela amaphoyisa ambambe ethi uye eGoli lo muntu uyena olobe emkhombile lapha ukuthi uyena owenza lento. Silungisa lolu daba ke nasi sihleli phansi ngithi Sithole kwangeke kufike ekutheni ngikubophe ngamaphoyisa ngoba ngangibona ukuthi ngiyafa. USithole masifike emhlanganweni ngathola ukuthi umsulwa kulento akazi lutho kusho ukuthi khona abakhanda emva kwakhe ukuthi lento ayibukakale sengathi uye lo kusho nawo omunye wayeshaya uma ubuka ukukhandwa kwalento kodwa manje bafuna ukuthi kube nengxabano kuqala phakathi kwami naye kuyima bezokwazi ukungena kahle ukuthi besebenzisa isibhamu mase mase kukhonjwa phakathi kwethu ukuthi hayi yithi esingezwene nebala mina hayi ngayisebenza ngamaphoyisa lento hayi yama ke futhi sayihlalela phansi sathelela amanzi wakhokhela lokho kugeza umuzwa ukuthi wathathelwa wabanjwa amaphoyisa washaya amaphoyisa silungisa lolu daba laba benza lento bazoyenza sisalungisa lolu daba ngoba esefona ukhuza umhlolo ethi madoda niyenza kanjani into ngisalungisa udaba nabantu bakhuzwayo nina niyodubula abantu lapha esitolo lento ayizukubuya nibophe mina. Okay, ngelanga enikhuza ethi balekani. Yebo, ngesikhathi ekhokhobisa le phone eqa abakhanda leyo nto ukuthi izodutshula esitolo. Bangenisa ngendaba yakhe kodwa elungiswayo futhi esiqediwe. Uvika lokho ke lento izobopha yena ngoba kuyobulawa labantu lapha esitolo. Wakhipha le phone kwafona. Sasuka ke esitolo nebala kusibiwa linyelelwa zingane zaphela. Yangilandela ke lento wasibiya ngikhonjwa bukhoma. La sekuboshwe lezi igebengu. Ibanjwa ngawani ngawani asikho esibanjwe ibanjwe sabhangqwa nesinye. Angiveli nangomfanti igama lami lapha. Kodwa lapha endaweni ngikhandela isitrasha sokuthiwa yimi engibulela izingane zakwasibiya. Baboshiwe abantu aliveli igama lami lapha. Kodwa ebantwini ngimuncu lokhu ongakwazi ukungenzeka noma yini egcine leyo nto yenza kuhlaselwe ekhaya kubuyelwa amagemgemu. Ubaba nje unenhlamvu emzimbeni yizo lezo gameko lezo. Mfowethu singeke sisho okuningi esizothi siyafisa ukwazi ukuthi seniyazi ukuthi obani abathintekayo kulento. Empini yamatekisi yase Faraday igama lakho liyaphinda lithinteke futhi lapho ngithi usithole osanda kulimala igama lakho liyathinteka lapho futhi. Hayi ngoba kuningi abahlala bekwenza ngiyaqabuka nje kokubili lokho akukho engikwaziyo ngala eFaraday ngeFaraday nelokhu njalo kodwa kukhona osekuphinde kwaqhamuka okusha okuthinta iulayini waseZoco kodwa lokho ngizocela ukuchaza sekugcineni ngoba lento izigaba ngezigaba ngoba namhlanje ngifisa ukuyikhuluma baningi abantu abadi phakathi ngempela ngilinyazwa abantu bakithi endaweni mina ngegama lami bambe belisantuza ebantwini ngendlela okungasiyona sadlula leso sigama sadlula leso sigameko leso ngiqela kwesesithathu. Uthe mase kulokhu njile oh ngayi ngaboshelwa imoto eGoli. Hayi ngithe mangiboshelwa imoto eGoli ngiyoba ngithi ngiyokhipha le moto ePitoli. Hayi ngafika ngafika sekulate bathi hayi ngizoyithola ngeMonday. Kwaphoqa ukuthi angilale eGoli. Ngithe nje ngingene eVosloorus ngivakashela abafowethu nje lapho. Babe ngihlasela bona labantu bangakithi. Abekho manje laba semseni ngihlasela laba bendawo engake singaxabene nalutho nabo. Badi leyo bantu bazobambakala. Bababona isigameko singakasuki bahlakazeka babuya sebengibamba ngamaphoyisa khona lapho. Emgxobe lamaphoyisa kwajikila. Hayi amaphoyisa manje ngithatha lapho efike ezongithatha ngemethi ethi ngala omunye ungcobo wakhona ngakithi enquthu. Ngithi hayi webhuti, lo muntu okhuluma umuntu ebengizwana naye kakhulu, kodwa futhi washona ngiseThekwini, bengihlala eMobeni Heights, angihlangani nalento ngibalela kuyona. Lileli iphoyisa, hayi lethu 30000 ngeke siye sikufake ngaphakathi. Ngithi yani leyo mali? Hayi lathi mfowethu, uma umala unazo ugcina sikuvalele, usho ukuthi usuyobhela, usubhela ngaphakathi. Ithi angihlangene nodwa lento ngibophela yona, lo muntu washona ngiseThekwini esidutshulelwe eGoli. Hayi bangibopha, ngahlala 3 months wonke ngaphakathi eBosberg. Kwafika inqwaba-ke amaphoyisa asethembisa-ke, eza manje nalezi zinto ade ngihlale ngibalelwa zona ngisesekhaya, ngingakaqali le nkinga ekhaya ukubulalana, kade kuhanjiswa zona phambili. Afika namakhesi, ngithi amakhesi ayemathathu abantu ababengibhale kuwona. Nhlanhla leyo ngathi ifoni ngakwazi ukuthi ngiyithathe, ngafika ngishiya kwi-reception ngaphandle. Ngathi ngicela ukuthi sihambe nabo siye lapha e-reception, ngacela ifoni ema-security, nanginika bekhona la, ngayivula, bathi angifake uphethi, ngayifaka. Ngathi ngicela lama-data eninawo lo WhatsApp ama udelete into iyahlala no 3 years nakulo WhatsApp, noma ngivuselela kuphumi lutho. Nitshe konke lama-data enibala kuwona lezi zinto engikhulunyelwa zona ukuthi yimi engenza lento lapho, ukuthi ngangiphasiphetha nobani, ngithini, ngikuphi, ngoba ngihlala ekhaya mina, ngihlala la eGoli. Hayi amaphoyisa nampela ethi ayangena, athola ukuthi into elandelene lapha akukho nokukodwa nje okuhlobana nalento ayenzeka lapha. Into abayithola amathe ngangisekhaya futhi nala ngangisuke ngikhona, kukhomba ukuthi ngangisuke nginabantu, indlela esasikhuluma khona ngo-WhatsApp siyikhulumela into engathintani naleya nto. Hayi lalela iphoyisa mfowethu, hayi siyabonga ngoba ifoni sishesha silapha, akukho engabe sisakubanga la, noma futhi masibheka ngokolayini esiwenzile amafoni akakhomba ukuthi ayedonsa ekhaya ngelanga lalo wesibili umufi, ukhomba ukuthi wawuse bakhomba ukuthi ibhetali sasuka uyozingela eMpumalanga ngalelo langa kushona lo munye ngibalelwa kuye kulento. Hayi bengiyeke-ke lapha, alikho icala elangithatha laseThembisa ngokuba msula ukubodwa impela. Uma bengena efonini yami ayikho into ehlobana nalento ebhalwe lapha phansi. Hayi ke ngaphuma ke lapho ngaphandle, ngabuyela ngaphandle. Okay, kuthe sekudluleke lapho kweza ke udaba osekuyilona manje olezi ukuthi ngisukumele lento, ngoba ngiyayibona lento iqala yamanga, kodwa ekugcineni kwakhona igcina isilima sabantu. Kwanami yangilimazisa isibili, yangihlukumeza emaphoyiseni, ngihlushwa amaphoyisa, into engahlangene iyangihlukumeza kakhulu. Kuthe-ke ey'nsukwani nje inyanga ephelile noma elandelwe ephelile, ngiqale ngingenelwa amafoni abanye odrayiva nje ngiphila nabo, hayi bona ukuthi kwenzakala nakhu lokhu thinteke ey'ntweni ey'thinta indaba zako zonke. Ngithi hayi, kusho ukuthi kodwa sebeqala phansi-ke labantu bakithi, ngaqala kwenze njalo, kusho ukuthi basemva kwami bafuna ukungijuphula manje. Bethi hayi khona umuntu othinteka kuye lokuthiwa hayi uwe olimazele. Ngithe mfowethu ngisekhaya mina eGoli, ngakhansela ngo-2019, angisondeli kuleyo ndawo. Bengiza uma ngizorekhoda kuphela, uma ngiqeda futhi ngibuyele ekhaya, ngihlale eGoli, angikuthandi. Hhayi-ke kuthi uma ngisasola lento ifuna ukuqalwa phansi khona, kusho ukuthi uma umuntu okhokhobisa lento, ngoba udlame lwangqulu lwakhuzwa ngeyi-3 January, kwavunyelwana ukuthi akekho umuntu ozophinde sondelane nomunye ngokubi. Yasihlanganisa inkosi nezinduna zayo, kwavunyelwana oyedwa osesayidini lalaba kade silwa nabo wazi wathi ucela ukukhuzwa abantu abadala ngoba yibona abaphambili kulento. Omunye wabo abantu abadala bebasho wayengekho emhlanganweni ngoba engafundi ukukhulunywe lento. Iyaqala futhi iyaqhubeka manje, makufa umuntu ngithola kufakwa igama lami, engibona ukuthi ukusala kwakhe emuva babevele besalele khona lento ukubona beqhubeke nalento ukuthi aqhubeke kulimala abantu endaweni, uzinzo olungabi bikho. Ngayithula ke leyasifarathi, hayi ngiyilandele indlela engilandela ngayo, hayi ngithi ngiyayifica ikhomba futhi khona abantu bangithi abaserenkeni abakilo leli side ade futhi kade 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 sihlaselana nalo. Alright, iyadlula leyo. Sekuyilena ke manje ka baba uJobe osanda kulimala ebuya futhi. Ngiyathola manje kufika amaphoyisa eplazini. Eplazini ubaba ofuyele khona, mina inkomo zami isekhaya zona. Afika amaphoyisa ababulala abelusi ngenduku, amosha amosha nje yonke into endlini, akukho belusi, akukho lutho nje lapha, kubaleka wonke umuntu, inkomo ehlezi zodwa lapha eplazini. Amaphoyisa afika athi afuna mina, ngithinteka le ndabeni erasithole, kuthiwa ngihlala la. Bana nabelungu. Ngithi into endabeni kaSithole kulo muntu ulimale ngisesitimela emoli eMpumalanga. Bengino 2 days ngifikile eMpumalanga kuleli lovuku lelo. Hayi iqale lento, ngiqale ukusuma manje, ngiyifune manje ngama police station seGoli ukuthi hayi ngicela uma ube banalo ulwazi ukuthi ubapha abaphethe leli case kaSithole. Mabe nganje eMpumalanga esitimela mall eDebonairs ngangihleli khona, cishe sahlala 5 hours ukusuka ntambama ngo5, cishe sahlukana ngo8 la sasihleli khona. Kodwa kumanje ekhaya ngoba kusenalesimo kunomkhuhlane, omama basazilile, akulali muntu ekhaya. Ngendlela amaphoyisa afika kwakhombisa umonakalo awenze ngakhona eplazini. Lamaphoyisa uma efika lapha ekhaya ngeke kusale muntu ebaleni. Nge-information ekhishwa abantu abalahla umkhondo olandelwa amaphoyisa, basebenzisa abamaphoyisa ngey'nhliziyo zabo ukuthi bona basaphethe lento bakhuzwayo akumoshakale. Kunjalo Umbuzo ke Mbovu. Elimala Ubuhlungu. uJobe lo usemall, bukhona ubufakazi bokuthi wawusempumalanga emall, indawo owawukuyona yayinawo amakhamera, kukhona okufakazisayo ukuthi wawulapho? Inamakhamera, inamakhamera, ngangishuda siyiphuzela futhi ngoba phela ayikho into angiyazi manje nje kwadi nagcinana namagenge ngigcina nezo mangivashele omzaba bami lapha nosibalo khona osibalo abahlala khona. Hayi ke, sahlala nje lapho futhi sasibuyele kwesibili obanayo izolo, sasihleli khona kusasa futhi saphinde sabuyela lapha emall, sayoyihlalela khona, sasuke elokishini. Engisho ukuthi namanje ngiphethe konke lokho efonini yami nabo futhi ngobuchwepheshe abo ngathiwa bayayithinta ifoni amabeya nje, befike bevula amakhamera lapha eDeboness, bofe bengibona ngoba ngibasendela ngangigqoke kanje, fika lapho niqale isikhathi esokuthi afika leso sikhathi emall iy'tolo engayingena ziwu-2 engizazi kuneshort, ngafike verify khona amakhamera ayongikhipha ukuthi bengilapha. Ngihlangana nalento engilandelelwa yona manje lapha, lento yenziwa abantu bangakithi abadala abakhona lapha ebeyafutha ukuthi labantu Amaphoyisa ababulaliswayo ufuna namhlanje Oh. ufuna namhlanje umndeni wakithi ungabhekani nomndeni wakho, ngabantu abakhanda into beyibona ukuthi ayikho, kodwa ukuthi manje bathanda ukuthi la kungcole khona kuyobhica igama lami lapho, kubhica umndeni wakithi. Right. Amaphoyisa akufunayo amaphoyisa aseBarberton noma amaphoyisa aseGoli la kwenzeka khona icala noma amaphoyisa ala KwaZulu Natal, lamaphoyisa akudinga kakhulu? Ngabe ngikhuluma iphutha webhuti, ngoba ukufika kwawo lapha akekho wayewazi ukuthi asukaphi akanjani, kodwa nje afika afuna mina lapha, athi kuthiwa kunomuntu engimfihlela. Ngithi ngihlala ekhaya, ngihlala nakhona eplazini, eplazini yoma siyosebenza nje inkomo, abelusi abahlala eplazini. Wena usuke wawenza mhlawumbe izaba zokuthi uye uhanjiswe umuntu omdala noma ummeli emaphoyiseni, ukwazi ukuthi uyoclearisha igama lakho? Usuke wasondela emaphoyiseni station esiseduze? Ngokombiko owushoyo, ngizamile ukufika eNquthu nebala, ngaphinde futhi ngadibana naye lo muntu engibona vele uyangihlupha, ngimazi webuya nganalokho ukuthi angimazi noma sengibonile noma angibonile, ngigcine ngakhona ukungenelela kwe-police station ngokuthi sengidibane naye khona lapha edolobheni, angangazi ukuthi ubuyaphi, ngabona vele uzophinde futhi angakhelela ulayini ukuthi uyangibona mhlawumbe ngila eNquthu, enze lezi zinto zakhe azenza kumina. Angibangi sakhona ungena e-police station. Okay. Kodwa unaso isifiso sokuthi uxhunyaniswe namaphoyisa kuze amaphoyisa, ngoba kubalekile ukuthi alenze uphenyo, kubalekile futhi ukuthi usondelane nawo, ngoba kuba buhlungu izikhathi eziningi mangabe kuba yiwona agcina ekuthola, asisho ukuthi khona ayakwenze kona ayakubophe, kodwa kwesisikhathi ngoba phela asuke engabhaliwe kokunye ukuthi asuka amaphoyisa, nawe mhlawumbe usuke uyitshela ukuthi yibo laba enijahana nabo, uyithole sekudaleka iy'nkinga ey'ngenasidingo. So kubalulekile ukuthi uma udingwa amaphoyisa usheshe usondele kuwona, uyilungise nawo eyamaphoyisa. Siqale sixolise mfowethu kakhulu ngobuhlungu balento. Uthe ubani umuntu owenza yonke lento? Ngeke ngikwazi ukumdalula la, kodwa mase ngiqonde namaphoyisa ngiyawabeka nje caca amagama abo, ngoba lento yomoya ingagcina ithatha iyosebenzisa igama ngendlela ongasiyona. Kodwa ngoba kuhle lothu amaphoyisa ngifuna ukudibana nawo, ngoba sengigcine ngifonela amanye athi ayangifuna, kodwa akukho engibonile, kodwa umuntu amfunayo athi kuthiwa ufihlwe yimi, yimi engimondlayo. Ngithi ngimondla ngani ngoba ngino-2 years zonke mina ngingasebenzi, ngiyihlalele ekhaya, ufihlwe yimi, ngimfihla kuphi, yabo? Sizwa kahle. Right, mawuthi amaphoyisa ase South Africa, noma ungeke ube nasiqiniseko, akhona osuxhumana nawo, ukhulumisana nawo? Mfowethu, siyazwelana nawe kakhulu. Nathi siyi clean governance sizozama ukulekelela ukuthi amaphoyisa ase South Africa sizwe ukuthi ungalekeleleka kanjani ukukwazi ukuthi udaba lakho luphatheke ngendlela. Kepha ke asikuthembise nakho, uma kuwukuthi osolwa kukona kuyikona, asinawo amandla ukuthi siphikisane nengalo yomthetho, kepha ukuthi ukwazi ukuthi ufike uphephile emaphoyiseni singakulekelela kulokho. Siphinde sithembe. ukuthi mfowethu uzokwazi ukulekeleleka igama lakho liclearisheke. Angithi wena uyaqinisekisa isizwe silalele sonke mfowethu, awuyena uJaskey. Lutho Mbomvu, uyabona manje nje into engakwenzela yona, mathiwa nje uye endaweni yakithi kwakhomolo ngaphezulu, ubuze nje likhona nelanga elilodwa la wabona udlubheke ukuthi ukhombe bani, wakwakhomba bani esibhamu, noma wakwenzani, waba nje selwa nobani, uhlupha abantu kanjani. No, kugcina manje ukuthi ngoba phela mina nginegama lilula, igama labantu bayalazi. Kulutho umuntu emukela into akayizwa umuntu ewumakhelwane wakhe, ethi hhayi lo muntu njani, lo muntu ukhanda into yakhe ewukubola nje ukuthi lo muntu akalimasiseke. Isibili, asiphikisana namaphoyisa ukuthi awenza umsebenzi wawo uma ukhona kufuneka kwenza, kodwa abantu abese ukusebenzisa amaphoyisa ngendlela ongesiyona entweni esuke ilandela. Umuntu ethatha amaphoyisa wasele ngokuthi yena ufuna ukuthi kuhlukumezeke loya muntu, wase nenjongo ukuthi kufuna abe loya muntu ulele phansi ngomthetho. Kubuhlungu bakwethu, asike sikucacise lokhu. Umculi lo ophila ngawo umculo, so ke sizwa ubuhlungu ngoba uthi umsebenzi wakhe useze wawuyeka ngoba ufaka impilo yakhe engcupheni, akakwazi ukuthi aqhubeke asebenze. Namanje uthi usekubhaceni, akakwazi ukuthi bazile kahle bewumndeni ngoba kunenkinga ekhona ekhaya, and kumphatha kabi ukuthi kuzoba salimale umuntu kukhonjwe kuyena, kuyinto ebuhlungu. Uthi bangaka abantu asebekhonjwa kuwena? Bawu-10. Laba nje abalimale ngodlame, umzala kuphela ungakhonjwanga kumina, kodwa bonke laba bakhanda ilokhu njani ukuthi akuba abantu ababekwe egameni lami kuthiwa udla ubheke ubulele bonke labantu. Uma kuhlangela imihlangano community efunazo zonke lezi zinto phansi, usho ubuze emhlanganweni ukuthi lo muntu obantu uhambe kimi ngake ngabangani naye nje okukodwa nje ilanga elilodwa phela, nikhuluma nabantu, ngikhuluma ngabantu bala endaweni ukuthi ubani ongasume ukuthi ngake ngaqabana nalo muntu sibangani, ukhona umuntu ongaphuma kube yobulala umuntu angazi umbulaleli kwenza. Kwaze kwanzima. Awuyitholi impendulo. Bathi ubabulala nje bamama. Shuthi kusuke nje kunandisa ngoba yini, ngoba phela lento iyangidida ukuthi mase bekhandile ukuthi uthi yimi, ngiyavuma uthi yimi. Kwaze kwanzima abantu base South Africa. Clean governance has been requested to air this evening. Nangu umntwana wezwe lakithi eSouth Africa ofisa ukuthi aclearishe igama lakhe. Mfowethu, kulungile, siyabonga ngesikhathi sakho. Sizozama nathi ukuqinisekisa ukuthi usizo lokuthi ukwazi ukuxhumana namaphoyisa uyalithola, kukwazi ukuthi kulungiseke udaba lakho. Kepha siyakuthembisa ukuthi uma unalo icala, asinawo amandla, asinako esingakwenza. Angithi wena uthi cha, lutho, akekho uhambe ngesandla sakho kulabo abahambile. Nisho yedwa mfowethu, ngoba nalamhlanje ngihamba leli icala, ngisho abakubomufa bazi ukuthi ngaboshelwa into yakubo, akunafakazi, akunalutho nje, ngakuyonandiswa nje ngami lapha eBosberg. Okubuhlungu kakhulu, amaphoyisa maye ngibopha, ngiyathola ngaphandle angena ema-oneni ngokuhlukana kwawo, athatha imali kwelinye, athatha u-30,000 kwelinye, athatha u-20, athi ngithi ngangithunywe yiwo lawo ma-on. Ngiyaphuma ngiyanuka phuwe ejele ema-oneni ngento engingayazi yodwa. Amaphoyisa asebenza ukuqoqa imali ngegama lami ema-oneni ngaphandle, uyabona? Bani lo hleba eceleni? Hayi, uyikhulumela ngefoni lo ngale. Oh, okay, right. Sesiqeda mfowethu, uthi noma ngakuthiwa kwenzekani, wena uclear, uclean, awunasidumbu, awunamuntu ombulele kukona konke lokhu, uyasukeleka. Njengoba ngikutshela nje mfowethu, nayi ifoni, le foni mhlawumbe mina ineminyaka ela ko-6 ngiyiphethe, angikaze ngiyishintshe. Ngakhuluma mfethu, athathani le foni yokwenza yonke umhloli beni, anginayo into engithinta la kunje khona umuntu angabulala engawabulawa yimi nezandla zami. Okay. Kodwa ngokwegama labantu asebelakhile ebantwini mabefuna ukubulala ngesikhathi bekufaka leyo nto, namanje njengoba ngiqala ngiyibika lento, angibhekile umuntu ongasithola ozoza kimi la akukuvele khona umkhuhlane. Kuyibo laba seduze ade kuvele kuliwa nabo, ade belo behlasele ekhaya, abafuna ukuganga, kubafuna kube nento ezokuthinta ngathi kunomsinjwana okhona lapha, mase beqhamuka ngemuva befaka induku. Kwaze kwanzima. Okugcina engifisa ukukwazi endimeni yenu yomculo awunamculi omsolayo noxabene naye, inkinga uyisola kubantu bendawo ngasekhaya? Ngabe udlala ngabaculi qhawe, amaxhegu nje amaningi, mabili mathathu nje akhona lapha ebuya futhi abulala nje leya ndawo ehleli kuyona. Yilo ngahlakanipha namanje lwabalelwa kulezo zinto labo bantu labo kusebenza nje ukugaka ukuthi konke la kufuna kufike khona abantu yibo abakhanda lawo matulo. Siyathemba abantu base South Africa nimzwile uDlubheke eyisholo yena ngomlomo wakhe, akukho mculi kaMaskandi ake wathi uyamsola noma ukuthini, uthe amaxhegu alapha ya ebuya futhi. Nani bantu bakithi yekani ukubhebhethela amanga nisho into engekho. Kumanje sinalenkinga esinayo nje amanga. Yekani ke nani ukusebenzisa amagama abantu angavange abalwe umuntu, niloke nwabhala la nibhala nento ezingekho. Kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi impilo le naye udinga ukuphila njengabo bonke abantu. Kubuhlungu ukuthi aphucwe ilungelo lokuphila ngokukhululeka, agcine esesabela impilo yakhe kuhambe kuthiwa ubulele abantu. Siyaxolisa kuwena mfoka Khuzwayo ngesimo obhekene naso. Sizozama nathi ukulekelela la sizolekelela khona as clean governance in terms of trying to make peace phakathi kwakho nomthetho, kodwa ke kweyakho nabangani bakho labenijahana nabo asinawo amandla ngoba asibazi inini nazanayo. Mfowethu, uNkulunkulu angathi angakuphephisa namathonga akini. Sesiyokuxhuma kusasa, sizame ukuthi senze ukuxhumana phakathi kwakho nabo mthetho. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu Mbomvu nje ithuba unginike lona nesikhathi okunike sona. Okwesibili sengigcina ngibikile lolu daba enkosini. Okay. Ukuthi nakho ukuthi nantu udaba befuna abantu abadala endaweni befuna ukuzosiqalela futhi lenkinga esisuka kuyona esihlalisa abantu iminyaka emibili behlele ezikhotheni. Bayiqala futhi ngokuyikhokhobisa ngezinye izinto emuva. Sengilifakile enkosini lolu daba iyalwazi. Manje mangabe sekudlulile konke lokhu uyophinda uphindele emculweni kaMaskandi noma ngeke sisakubona emculweni? Bewunje ngoba ngihlamluka namhlanje nobani la khona azi ukuthi anginayo sikho isithe nginaso mina endaweni engaphandle kwakithi. Bonke lezi zinto kade ngikhandelwa zona koMsinga futhi ikakhulu impela eMsinga bangibona sebangiqedile abantu bakithi kuleya ndawo. Ngingaze ngithathe lutho nje lwakhona. Yikho namhlanje ngigonyula ukuthi akekho umuntu enginenkinga naye ezizweni zaseMsinga. Ngiyaphila futhi nabo abaningi okunamanje ke mina kulula ukuthi ngisangenza noma yini ukuthi ngibuyele emculweni. Ngoba namanje ngihleli nayo imiqulu yami e-right engibona ukuthi funa bese ngiyisebenzile ukuthi kunzima kwakuthi eGoli uzoya kanjani ngoba labantu baphithiza yonke indawo le. Kwaze kwanzima. Bakwethu siyabonga kakhulu mfoka Khuzwayo, uNkulunkulu akusingathe nenyanya zakini engathi ungaphepha kona konke. Sesiyokuxhuma kusasa, sesizame ukuxhumana nabomthetho size ukuthi udaba lakho lingahamba kanjani. Inkosi ikubusise, siyabonga. Ngiyabonga, ngiyabonga kakhulu Mbomvu. Okay. Bakwethu sibonge kumculi kaMaskandi oye waba nathi namhlanje ezobeka udaba lakhe la engaphathekile kahle khona esolakala entweni embi esabekayo. Nani bantu bakithi siyabonga ukuthi nibe kanye nathi nisivakashele kulesikhathi samanje. Siyathemba ukuthi uNkulunkulu uzoba